The fear to fail has crippled many people with beautiful dreams. We all want to be somebody, to be something of essence, to be legendary. If I can pick it up to a higher climax, to be iconic. However, what stops us right in our tracks is the concept of fail. Today, I want us to know that this concept is nothing other than, number one, an acronym. Number two, a positive thing altogether, because F stands for first, A stands for attempt, I stands for in, and L stands for learning. Let's learn every day. Let's not be afraid to implement our ideas. One day, it will pay off. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami ngoSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-N.A. Mahaye no-Z.E. Sithole. Before we delve into today's lesson, let me welcome everyone, new subscribers included. We need to see the channel growing, therefore do not hesitate to subscribe and to spread the word so that everyone could be in the know. Last but not least, to press the notification button so that new videos could automatically pop up. Sizovula ekhasini la mashumi ayisishiyagalombili ukuze sifunde inkondlo ethi Ugqozi. Sizodingida umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa isakhiwo sangaphandle. Njengoba siphendula umbuzo omude, sizobhala isihloko ugqozi, seqe umugqa, sibhale ngosonhlamvukazi igama elithi isingeniso ukuze sikwazi uqoqa wonke amamaki. Ukukhumbuzana nje, esingenisweni sichaza isihloko. Ngakho ke sizochaza ukuthi siyini isakhiwo sangaphandle. Isakhiwo sangaphandle umumo wenkondlo. Ilokho esikwaziyo ukukutomula sikucaphune ngaphandle kokuthi siyifunde inkondlo ukuthi imayelana nani. Isakhiwo sangaphandle sithinta okuyishumi okulandelayo: imigqa, amabinza, yisigqi, yimpindwa, yinjambamenti, izimpawu zokuloba, ukuphindaphinda, yimvumelwano, ukuxhumana nemisindo emibili. Owokuqala yifanamsindo, owesibili yifuzamsindo. Mese ngiqedile ukwenza njalo, ngizokweqa ulayini noma umugqa bese ngibhala ngosonhlamvukazi igama elithi umzimba. Ukukhumbuzana nje, emzimbeni sizobheka ibinza ngebinza. Kusho ukuthi emzimbeni sizoba nezigaba noma amaparagrafu ayisihlanu. Ngani? Ngoba sinamabinza noma izindima eziyisihlanu. Okwesibili, ngizozibuza ukuthi ngiyawazi yini umqondo osobala walenkondlo, ngoba uma ngingawazi angizukwazi ukuthi ngiphendule lo mbuzo ngendlela elindelekile. Mlingani wami nawe mfundi, angizubhala lana ngoba ngiphendula njenge-essay. Angizubhala ukuthi ibinza lokuqala, ibinza lesibili, kodwa-ke ekhanda lami ngizobe ngihlela ngaleyo ndlela. Emgqeni wokuqala nowesibili sithola imvumelwano siqalo egameni elithi emasangweni
negama elithi emzini. Lemvumelwano siqalo unkamisa u-e. Lemvumelwano siqalo igqamisa igcizelele ukuphindwa kohlamvu noma ilunga elimelwe unkamisa u-e eliletha umgqumo omnandi obizwa ngokuthiwa isigqi. Lemvumelwano siqalo igqamisa undaweni, okuchaza ukuthi imbongi inogqozi inosikisiki ukuzithola inyathele endaweni lapho kuke kwanyathela khona ilembe. Imbongi ibala izindawo ezimbili. Indawo yokuqala yisango, eyesibili umuzi. Emgqeni wesithathu nowesine sithola ukuxhumana okutshekile okumelwe yigama elithi ngakhuleka. Loku kuxhumana kugqamisa kugcizelele ukuphindwa kwegama lonke elithi ngakhuleka ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, loku kuxhumana kugqamisa kugcizelele ukuthi imbongi ibingelela umuntu omkhulu. Siyazi sonke lapha kukhulunywa ngenkosi uShaka. Emgqeni wesine sithola umsindo obizwa ngokuthiwa yifana nkamisa ngoba kulamagama amathathu atholakala kulomugqa. Okokuqala igama elithi ngakhuleka, elesibili noma okwesibili egameni elithi laze, okwesithathu egameni elithi layoshona. Kulamagama womathathu ohlamvini lokuqala sithola unkamisa u-a. Leli fanankamisa ligcizelela ligqamise ukuthi imbongi yayinesineke sokulinda isikhathi eside. Leli binza linemigqa emihlanu. Emgqeni ngamunye kunophawu lokuloba ekugcineni. Ngakho-ke leli binza linemigqa evalekile. Lokho kuzoba nomthelela kusigqi salenkondlo. Ngokomthetho bekufanele sithi isigqi salenkondlo siyanensa ngenxa yezimpawu zokuloba ekugcineni komugqa ngamunye. Kodwa asizukusho kanjalo, senziwa ukuthi umoya walenkondlo akuwona umoya okhombisa ukuthi imbongi ibisesimeni esingesihle, kodwa umoya walenkondlo ukhombisa injabulo, ukhombisa ugqozi, usikisiki, ufuqufuqu, intshisekelo yokwenza into ethile. Imbongi nomdlandla nje wokuma emasangweni akwadukuza isikhathi eside. Mlingani wami nawe mfundi, yimi loyana ngeqa umugqa ukuze ngikwazi manje ukukhuluma ngesakhiwo sangaphandle ebinzeni lesibili. Kusukela emgqeni wesikhombisa kuya kowesishagalolunye sibona imvumelwano siqalo emelwe uhlamvu noma yilunga elithi kwa. Ake sifundeke. Umugqa wesikhombisa kwangena emakhaleni ami iphunga. Umugqa wesishiyagalombili kwakhanya engqondweni yami efiphele. Umugqa wesishiyagalolunye kwafika kimi umkabayi emuhle. Imvumelwano siqalo etholakala ekuqaleni kwale migqa emithathu igcizelela igqamise ukuphindwa kohlamvu noma kwelunga ukwa.
ukuze kulethwe umgqumo omnandi obizwa ngesigqi. Le mvumelwano siqalo igqamisa igcizelele ukuthi imbongi yafikelwa ugqozi ukuze kugqame injabulo eyaba khona. Yingakho nje imbongi ithi kwangena emakhaleni ami iphunga. Lapha imbongi isibonisa ukuthi yayizimisele kangakanani ukuzuza noma ukufunda okuthile esigodlweni senkosi. Emgqeni wesishiyagalombili imbongi igqamisa ukuthi yamukelekile. Kusho ukuthi uma imbongi ithi kwakhanya engqondweni yami efiphele, imbongi igqamisa ukuthi sekuyacaca manje kuyona ukuthi lapha esigodlweni senkosi uShaka yamukelekile. Emgqeni wesishiyagalolunye ofundeka ngalolu hlobo kwafika kimi uMkabayi muhle. Lokwa ugqamisa ugcizelele ukuthi uMkabayi lona ubenolaka. Ngakho-ke ukwa oyimvumelwano siqalo ugqamisa ukuthi bekwenzeka izinto ezithile. Mlingani wami nawe mfundi, uqala phansi nje. Uma sithi kwenzeka izinto ezithile sikhuluma ngani? Okokuqala, ukwa usho ukuthi imbongi yafikelwa ugqozi, kwenzeka okuthile angithi. Okwesibili, ukwa uchaza ukuthi imbongi iyacacelwa ukuthi yamukelekile. Okwesithathu, ukwa uchaza ukuthi kwaqhamuka phela uMkabayi, yena lona onolaka. Emgqeni weshumi sithola ifanamsindo. Lo mugqa ufundeka ngalolu hlobo: wangithatha phansi, wangiphonsa phezulu. Sithola ifanangwaqa emagameni amabili, wa egameni elithi wangithatha nowa egameni elithi wangiphonsa. Siphinde sithole ifanangwaqa egameni elithi phansi elingu-ph nasegameni elithi phezulu elingu-ph. Le fanangwaqa ligqamisa ukuthi uMkabayi wayibheka kabi imbongi kwazise phela ubenolaka. Leli binza linemigqa eyisithupha. Yonke le migqa ivalekile, inezimpawu zokuloba ekugcineni. Nanoma kunjalo, isigqi salenkondlo siyashesha ngoba imbongi ijabule inogqozi. Ngokuqeda ukwenza njalo mlingani wami nawe mfundi, ngizokweqa umugqa ukuze ngikwazi ukuqalisa ngixoxe ngebinza lesithathu. Ebinzeni lesithathu emgqeni we-12 nomugqa we-13 sibona imvumelwano siqalo. Le mvumelwano siqalo igqamisa igcizelele ukuphindwa kwelunga noma unhlamvu unga ukuze kuvele noma kwakheke umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, le mvumelwano siqalo igqamisa ukuthi akulula ukuba umuntu angene esigodlweni senkosi. Ngakho-ke imbongi la iveza ukuthi yangena ngesizotha. Unga wesibili emgqeni we-13 ugqamisa ukuthi imbongi yemukeleka esigodlweni selembe. Kusukela emgqeni we-14 kuya kowe-15 sithola injambament. Le migqa ifundeka ngalolu hlobo: angikwazanga ukubonga njengobabamkhulu. Le njambament igqamisa ukuthi umqondo oshiwo emgqeni ongenhla okuwumugqa we-14 ukapakela
weqele emgqeni ongezansi okuwumugqa we-15. Le njambamenti igqamisa igcizelele ukuthi imbongi yakhohlwa ukubonga. Hawu, kuyamangalisa lokho ukuthi imbongi ingathi ibimi isikhathi eside kanjeya bese uma isivulelwa amasango ibisiyakhohlwa ukubonga. Leli binza linemigqa eyi-7. Isigqi saleli binza siyashesha. Siphinde sabona lapho zingekho khona izimpawu zokuloba ekugcineni kwemigqa. Ikhona-ke nokho imigqa enezimpawu zokuloba ekugcineni. Ngizothi uma sengiqedile ukwenze njalo bese ngeqa umugqa ukuze ngikwazi ukuxoxa ngebinza lesine. Ebinzeni lesine sibona imvumelwano siqalo kusukela emgqeni wama-20 kuya emgqeni wama-22. Kufundeka ngalolu hlobo. Ngamfuna uMkabayi ngangambona, ngawabuka amasango ngawabona, ngawabona evaliwe noDukuze sefile. Le mvumelwano siqalo igqamisa igcizelele ukuphindwa konhlamvu noma ilunga unga ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisigqi. Le mvumelwano siqalo unga igqamisa igcizelele ukuthi imbongi isiyajeziswa. Yingakho nje icinga uMkabayi ayisamboni. Okwesibili, amasango lawo abevuliwe ekuqaleni manje asevaliwe. Awubhekeke emgqeni wesibili imbongi ibithi yona imi emzini omkhulu oyinxuluma isithabathaba, kodwa-ke manje kwalomuzi wakwaDukuza ayisawuboni. Sekungumuzi ongasaphili, umuzi ofile. Leli binza linemigqa eyi-7 enezimpawu zokuloba ekugcineni. Lezi zimpawu zokuloba kuleli binza zinomthelela kusigqi. Isigqi-ke saleli binza siyanensa. Kwazise lapha phela imbongi izwa ubuhlungu ngenxa yokuthi isijezisiwe ngoba yakhohlwa ukubonga ngenkathi isingenile ngaphakathi komuzi wakwaDukuza. Ngokuqeda ukusho lokho ngizokweqa umugqa ukuze ngikwazi ukuxoxa ngebinza lesihlanu. Ebinzeni lesihlanu sithola injambamenti kusukela emgqeni wama-26 kuya emgqeni wama-27. Kufundeka ngalolu hlobo. Namhla kangikwazi ukuthula noma lapho ngilele ngikwesikabhadakazi. Le njambamenti igqamisa ukuthi umqondo oshiwo yimbongi emgqeni ongenhla umugqa wama-26 wehlela ukapakele weqele emgqeni ongezansi okungumugqa wama-27. Le njambamenti igqamisa igcizelele ukuthi imbongi isihlala imatasatasa ngoba nasezinzulwini zobusuku iyakhunjuzwa ngekhono ephiwe lona, ikhono lokubhala izinkondlo. Athi omunye, ukuthathaphi-ke manje loku osukhuluma mem ngoba la kule migqa akushiwo kanjalo. Ngikuthatha ekutheni ngiyawazi umqondo osobala wale nkondlo. Kusukela emgqeni wama-29 kuya
kuya emgqeni wama-32 sithola uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa osocashunwa noma abacaphuni. Kufundeka ngalolu hlobo: vuka wena kaMancinza, kawuzalelwanga ukulala ubuthongo. Vuka ubonge indaba yemikhonto, nanku umthwalo engakwethwesa wona. Omunye angathi nanku umthwalo engakwethwesa wona. Abacaphuni baqamisa ukuthi lena yinkulumo mpendulwano, nanoma imbongi ingabhalile ukuthi yona yaphendula yathini, kodwa la kuyacaca kuqamile ukuthi uMkabayi lona ubekhuluma, ubeyitshela eyinikeza umyalelo wokuba isebenzise ikhono layo lokubhala oluyindaba yemikhonto, isebenzise ikhono layo lokusebenzisa usiba. Okunye futhi okusitshela ukuthi lena bekuyinkulumo mpendulwano, lena bekuyinkulumo eshiwo ngumuntu thizeni. Sitshelwa uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa yikholoni. Ikholoni yethula amagama ashiwo kwinkulumo mpendulwano. Kuleli binza siphinde sithole uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa umbabazi. Siluthola kumahlandla amabili emgqeni wama-29 nomugqa wama-31. Lolu phawu luqamisa ukuthi imbongi ibiphoqwa ukuba ivuke noma iyathanda noma ayithandi. Leli binza linemigqa eyisikhombisa. Le migqa ivalekile nanoma ikhona imigqa emibili eyakha injambamenti. Isigqi saleli binza siyashesha, yize bekunezimpawu zokuloba ekugcineni kweminye yemigqa etholakala kuleli binza. Sishesha nje ngoba imbongi isinethemba lokuthi yize yephuciwe okuthile, kodwa isinikezwe okuthile. Isiphiwe isiphiwo sokubhala izinkondlo, isiphiwo sokusebenzisa usiba. Kukhona la ukuthi imbongi isiyaziqhayisa-ke manje ngekhono enikezwe lona. Ngizothi uma sengiqedile ukwenze njalo mlingani wami nawe mfundi, ngeqe umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi isiphetho. Lapho-ke ukhumbuzana nje uyazi umfundi uveza uvo lwakhe. Olwami beluzokuma ngalolu hlobo. Imbongi iphumelele ukusebenzisa isakhiwo sangaphandle. Ikhono lembongi libonakale ngenkathi isebenzisa imvumelwano siqalo, ukuxhumana okutshekile, ifanankamisa, ifanangwaqa, injambament, nezimpawu zokuloba ezilandelayo: icolon, umbabazi nabacaphuni. Yasebenzisa nemigqa engalingani, imigqa emihlanu, eyisithupha neyisikhombisa emabinzeni ayo womahlanu. Mlingani wami nawe mfundi, sesiqedile-ke ukubhala i-essay yethu. Balingani bami nani bafundi, ayikho enye indlela ngaphandle kwalena enginikhombise yona. Akukhathalekile ukuthi umbuzo ubungama noma ikanjani. Mhlambe umbuzo ubungathi, ngabe imbongi iphumelele yini ukusebenzisa umumo wenkondlo noma isakhiwo sangaphandle ukwethula umoya wenkondlo? Mhlawumbe bangathi ukwethula umoya wenkondlo, bathi ukwethula
indikimba yalenkondlo, mhlambe bangasho kanjalo bathi ukwethula umqondo osobala walenkondlo, mhlambe bangasho kanjalo bathi ukwethula umqondo ocashile walenkondlo. Akukhathalekile ukuthi umbuzo umi kanjani, okubalulekile ukuthi uyazi yini ukuthi yini elindelekile. Okubalulekile yilokhu, bengizoxoxa ngibale konke lokhu okuthinta isakhiwo sangaphandle ebinzeni ngalinye. Bese kulelo binzalela ke sithini ebinzeni lokuqala, ngithi sengibalile imvumelwano siqalo, ngabala uxhumano okutshekile, ngabala ifanankamisa, ngabala imigqa nezimpawu zokuloba. Bese ngiyasho-ke ukuthi umoya unjani. Bese ngiyasho-ke ukuthi nawu-ke manje umqondo ocashile. Bese ngiyasho-ke ukuthi nayi-ke manje indikimba. Ngequla yini ngiye ebinzeni lesibili. Ebinzeni lesibili ngixoxe ngemvumelwano siqalo, ngixoxe ngefana ngwaqa, ngixoxe ngemigqa nokuvaleka kwayo, ngixoxe ukuthi mangakhi Jesus mingakhi imigqa. Bese sengiyashadisa naloko kubuziwe ngenhla. Balingani bami njalo nje ayidingi ukuniwa. Mhlawumbe ke la ngingaphinde futhi ke ngithasisele khona bengingathi esingenisweni bengeke ngichaze kuphela ukuthi siyini isakhiwo sangaphandle. Bengizochaza nanokuthi uyini umoya uma ngabe lesakhiwo besishadiswe nomoya. Ngichaza ukuthi yini indikimba uma ngabe besishadiswe nendikimba. Need I say more? Nisale